Sekukhishwe ithimba lo-enjiniyela eliseqophelweni eliphezulu kuyobheka umgwaqo ohlukana phakathi kwibhuloho N2 kakuJoya Road ngaseSiphingo. Abasebenzisi bomgwaqo abakhahlamezekile yilabo kakhulukazi abasuka eThekwini bebheke eManzi Mtoti. Kusolivu linamandla kulezi iy'nsuku njengoba-ke izangoma zezulu zibikile ngokushuba-ke kwesimo sezulu esikhona nokulindeka ukuba siqhubeke KwaZulu-Natal nakwezinye iy'ngxenye noma-ke nakwezinye izingxenye zezwe. UTrevor Zumani wakwaSanral uthe bakhiphe ithimba lo-enjiniyela ukuba-ke liyobheka ukuthi mngakanani umonakalo owenzekile emgwaqweni. Okwamanje-ke esikwenzayo sikhiphe onjiniyela noma-ke abawochwepheshe kwizakhiwo-ke bazohlolisisa bebheka inkinga ukuthi ingakanani ukuze kube-ke nenqubekela phambili. Ngenzeka kube yilokhu-ke esikusolayo noma-ke kube ngaphezulu kwalokho, mhlambe-ke kusezipandeni zezakhiwo, kusho-ke uTrevor. UTrevor uthi-ke okwamanje umonakalo usabukeke umncane, kodwa-ke zimbili izinto ezingadala-ke umonakalo. Kungaba-ke iphaya noma-ke okuyiyona esezipandeni zebridge engadala kumonakalo omkhulu, futhi kuthatha isikhathi eside ukuthi-ke ilungiswe. Ngenzeka futhi kube-ke ama-bearing ngaphansi-ke kwebhuloho, kodwa-ke awayona-ke inkinga kakhulu ngoba-ke uma-ke ngama-bearing abambe ibridge azosheshe-ke alungiseke. Nokho-ke kuzodingeka ochwepheshe ukulungisa kuqhuba yena. Okwamanje uthi abalindele imiphumela kochwepheshe ukuze-ke kubonakale inqubekela phambili. Cela kabashayeli kuba basebenzise ezinye-ke izindlela nokuba-ke bashayele ngokucophelela kulesimo-ke sezulu. Kuphunyeke noma-ke kuphume isexwayiso sokuthi-ke sisazoqhubeka nokushuba-ke isimo sezulu. Mina ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba.